Ngicela ukubingelela ngoma ngoThobana isangoma esiphula ngonyezinye esiphula amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebonza amadoda umtelekatshe labathakathi. Ngiyabingelela kakhulu ngiyathokoza kakhulu. Namhlanje bengizocela ukuthi ngike ngichaze ngokusebenza kwezinyanga. Kukhona abantu abathi hey izinyanga ziyabiza. Kukhona abantu abathi hey izinyanga osibanibani bayabiza. Yabo. Abantu izinyanga zibiza. Zonke zibiza imali ekufanele zibize. Ngoba one ngathi kubekusele nje ngokubethela umuzi. Angeke uthi uzobethela umuzi mawufika uzobethela umuzi wena. Uvela ufaka izikhonkwane ushiya uhambe. Yabo, ethi umuntu hey mkhulu ngicela uzongibethelela umuzi mhlawumbe ukuthi ikhaya nje liqine nabantu abakhona beqine. Mase ethi umuntu hayi ukubethela noma ethi u20,000 noma ethi u25,000. Yabo. Mase ethi umuntu hayi uyadula lo kubethela imali engaka. Yabo. One makubethela lo muntu ngenza isibonelo ngalento engishoyo. Okay right. Uyawubethela umuzi womuntu. Okokuqala mawufika kufanele ukline lo muzi. Yabo. Ushunqise uchele wenze lokho nalokho. Nabantu abakhona phakathi kufanele ubageze ubahlambulule. Malini ugeza umuntu oyedwa nibangakhe kini? Uklina umuzi kuba imalini. Mhlambe ngenze example uklina umuzi u5,000. Uklina nina u5,000. Sekubani? Seku10. Yabo. Ngenza isibonelo. Mase seku10 ngoba phela mayizobethela umuzi kufanele ashiye yonke into right. Yabo. Ukunibethelelwa ukuniqinisela umsamo mhlambe sithi u5,000 ngenza isibonelo. Yabo. Ukufaka izikhonkwane egcekeni ukwenza izinto egcekeni sengisho nje ukufaka nje izikhonkwane manje ukuletha lento lena zenayo ukuthi uzonenzela unethi u5,000 sekuyimalini le. Yabo. Sengisho ukuthi ukuthi inyanga isuke engachazeli ukuthi le ngeyani le ngeyani le ngeyani. Efike ethi umuntu ufuna ukuqina. Yabo ethi umuntu khehla ngizocela ukuthi ungiqinise. Ngeke uvele usuke umgcabe nje. Yabo. Ngeke usuke nje lo muntu lo umenzisa izinto ungakamgezi wasusa lamathunzi wasusa lezi zinto ezenziwe kuye. Kuyimalini lokho. Yabo. Omunye ethi yena bezela ukuzoqina kuphela. Kukusho ukuthi yena lo muntu uma eklina indlu sengisho ukuthi yena uma endlini yakhe mayeshanyeni noma uvele nje afaka uphorishi yena mayewasha impahla mayeke wayigqoka impahla uvele lokho ayinile. No, impahla iyawashwa. Noma uzoklina endlini uqala ukorobhe. Nawe mawufuna ukuqina qala uklineke mase uyaqina. Efike ethi umuntu ufuna ukuqinela isibhamu, ethi ufuna ukugomela isibhamu. Mase ethi umuntu mhlambe ngenza example ethi umuntu hayi ugomela isibhamu ku15,000. Ethi umuntu hey uyabiza ubani. Yabo. Noma ugomela izitha ethi 15,000. Mase ethi hey uyabiza ubani. Yabo. Mhlambe u7,000 ngokugeza nje akunikeza imithi yokugquma futhi kuphume lo ngcola before uzofaka lezi zinto lezi afuna ukuthi akwenzele zona. Yabo. Mawuthi 7,000 kukusho ukuthi nalento ukwenzela ngamalini noma ngo5,000 noma ngobani. Yabo. Sengisho ukuthi abantu abafunde ukulalela inyanga. Yabo. Umuzwe wethu umuntu mhlambe uthi ufuna igobongo mase vele ithi inyanga hayi igobongo
u-15,000 ethi umuntu hey liyabiza leli gobongo 15,000 yabo akazi lo muntu ukuthi leli gobongo lenzani yabo yena uzwe kuthiwa igobongo yabo igobongo fanele liklini wena liklini idlozi selihambile lilithwebule libuye phela ngalesikhathi ushaya wena uphahla lisuke usukubiza ledlozi leli elithwetshuliwe nedlozi elidubile libuye yabo mase sethi umuntu hey ubani uyabiza yabo nale mithi efakwe lana akayathi sengisho ukuthi kahle kahle nje into ebalekile kufanele ukuthi nazi ukuthi izinyanga zisebenza kanzima kanjani ukuze ukuphileke niphile yabo efika umuntu mhlawumbe ethi mkhulu ngizocela ukugeza mhlawumbe ngithi mina ukugeza nje ku 7,000 noma ukugeza bethi abanye bethi ngo 15,000 khona nje umunye umuntu wafika wathi hey enyanga ethi ubani banafika kuyo uyangeza ngo 15,000 angithi wena awazi ukuthi lo muntu ngalesikhathi egeza kuze gegezeke ngisho idlozi lakho kule mithi mawufuna egeze wena ngqo uzogeza wena ngqo ethi mayisegezile wena ngqo mase thola ukuthi lento oyifunayo ayisenzeki mase uthi imithi ayisebenzi yabo kanti wena awukwenzanga lokhu ukuthi uze gegezeke ngisho idlozi ngalesikhathi ugezwa lapha emfuleni uhambayo sengisho ukuthi izinyanga ningaboyijaja ezimalini yabo inyanga ningaboyijaja uzothola ukuthi umuntu ngenza ibonelo uyafika fanele ngiyomgeza ezibeni ngiyomfaka ezibeni lapha yabo le ngilose lapha emfuleni le ngilozi lena ngiyomgeza kuyo lapha ingilozi thothi nganikwa amathongo awazi noma sekuphenduliwe ngoba phela abantu bayagana akukho lula ukuthi usuke nje ungene ezibeni uqonda izibo yabo sengisho ukuthi nempilo yalowo muntu ukuthi ekubeke engcupheni wena yena ezibeke engcupheni ngoba efuna ukusizakala wena ezoyongena lapho mawubiza imali yokuthi hayi ungene emanzini imali engaka ethi hayi inyanga zanamhlanje sezadula qala kwangena emanzini kanje yabo sengisho ukuthi ena ezinye izinto kufanele uzibheke ezinye izinto kufanele ukuthi nani nizicabanga nizibone yabo nokunye engifisa ukusho ukuthi mina mawuza la kimi uyafona kukhona abantu uthola umuntu uyafika ufuna ngimlahlela isigubhu noma ufuna ngimenzele into eyinhlanga ngimkhiphe inhlanga emzimbeni noma ufuna ukuthi ngimlahlela isithwalo sakhe lesayisenza noma sisasebenzi noma siyasebenza usefuna ukushiya ngoba imithetho isiyamhlula phela awuthi mawufika ekhaya mawuza nesigubhu awungene ekhaya uma ngaphandle uthatha ifoni yakho ufone ngemoto uthi mkhulu sengila ngaphandle ngize ngento kanje ngisiphethe ngisengithi hayi okay ungangeni ke nasekhaya hamba kanje sohlangana endaweni ethize before sizongena ekhaya sengisho ukuthi ngoba lezilwane zenu lezigubhu zenu zinezilwane yabo ekhaya kunezingane ezincane yabo manje mawungena naso wena yabo ungidalela inkingi mina ngeke singenze lutho vele phela sisiza inyanga sonke ekhaya yikho ngithi into ebalekile ukuthi ufone mawuza ngoba uma ungafoni leyo nto izokuneza inkinga ngoba uzothatha ungasizakala ungezi into mayisixaka yabona khona nje omunye uke wafika la ethi mkhulu ngezwe ngomunye umuntu wangapha ePitretief ngapha eMpumalanga ukuthi izithwalo uyayilahla nayo siwamlahlela ungafiki isithwalo sesixaka sekumele ukuthi usenzele usiko laso ungasenamali yabona mhlawumbe ngenze example ukuthi isithwalo sakho njalo ngesikhathi esithize usenzele igazi lembuzi wenze ungafiki wena uzothola ukuthi kumele wenze kule nyanga ezayo wena awunayo imali yabo wena usuza kimi usuzothi wena ufuna ukusilahla kulokhu vele silahleke siphele ungeke kufike lenyanga ezayo kumele vele ususebenzisile isithwalo mama uza naso isigubhu nani
usenzela usiko wena before usilahla. Futhi uthi uma usuka ekhaya usikhulumise njengoba ngalesikhathi uhamba naso wasikhulumisa, wasibika empepheni. Yabo. Noma usuhamba usuyosilahla, uqala ushisela impepho usibike ukuthi hey madoda sambeni. Khona lapho enginisa khona, khona lapho engiyofuna khona ukuthi noma ninginike amandla, ungasho ukuthi uzosilahla ngoba ngeke bekulandela abantu. Ngoba phela isigubhu usugobhoza. Ungahamba wena naso uthi mawufika kanti lo moya uselele ekhaya. Yabo. Ufike la kimi mina ngisilahle. Yabo. Noma sifike la kimi ngikujikise ngithi hayi lo moya awukho la. Yabo mase ubona ngathi noma ngiyakuhlukumeza noma kanjani. Yabo. Isigubhu angithi sifanana njengehlahla uyakhuluma naso. Yabo. Uyakhuluma naso. Uthi manje siyahamba sendaweni ethize madoda. Kukhona la ngifuna khona ukuthi uyokwenzeka khona into ekanje. Noma uthi utshele nje iqiniso ukuthi hayi cha madoda mina seniyangisinda manje angisakhoni ukuni-afford. Yabo. Sengisho isigubhu. Uyasuka uhamba naso isigubhu. Uyasho ukuthi uyaphi naso. Ungafiki la ufike usungidalela izinkinga. Ungasashongo ngikwenze ngikulahlele uthi uyafika kube nezinkinga futhi ekhaya. Mase uthi hayi lento kaMangothobana ayisebenzi kanti nguwe ongenzanga ngendlela. Yabo. Futhi fanele ukuthi mase sisilahlile. Mase sesilahlile isigubhu. Mase siyahamba ke manje. Sesiyoklina ekhaya. Yabo. Ngoba lo moya usujwayele ukuhlala la ekhaya. Kodwa okuningi angeke ngikhulume la efonini. Ofuna ukwazi ngalokho uzongifonela. Uzongifonela inamba yiyo ke le. Inamba ithi 073 82 86 900. Iyona ke le namba. Umuntu ofuna ukungifonela ngifonele. Sengisho ukuthi ena ningathi inyanga ziyabiza. Uyazi mangakutshela ukuthi kukhona umuthi omncane ongangalo zipho lami. Yabo. Onganga nje ngalo zipho lolu. Into encane nje, into encane uzothi uthi uyayithenga. Umuntu ekutshele ngo10,000. Yabo. Sengisho ukuthi ena kuhle ukuthi uthole information mase uyagxeka. Ungagxeki ungazi.